Sanibonani guys, igama unqobile mpesela mazibela eIthonga ngomhla ka-20 February. UZama uke wathola-ke ithuba lokuthi agunyulwe-ke kuMbali yonke into engaphakathi kuyena, njengoba phela emazi njengesitha sakhe esikhulu. Usho kahle ukuthi yabona wena Mbali, uyimoshile impilo yami, ungithathele yonke into ebalulekile kumina. Wena ungiphuce ubanele indoda yami kanye nengane yami. Umama wathi Mbali, wathi uthini manje? Musungundaza khuluma ngikuzwe. Wathi ukuthi ulokhu ubhizi usola abantu, uyeke ukuzisola wena. Phutha lakhona welonke leli, benibhizi ninoyihlo nina, nichukuluza abantu bala esigodini sasezulwini, niphuca abantu iy'mali zabo, nibasukolisa, ubulindeleni vele. Wathi yeyi, uyakhohlwa wena ukuthi impilo yakho ila ezandleni zami. Ngingakubulala noma inini mina, athi uyafika leyo Sanele elethe le mali yethu, vele wena sekuphelile ngawe, sengiqedile ngawe. Umane wayithulela nje uMbali, wathi ubhizi ulokhu uzenza ngcwele la. Kukusizephi-ke wena-ke ukuthi uzenze ngcwele njengoba ungenamali, kanti ubhizi lokhu uhamba ucela o5 rand kubantu la emgaqweni, nivalelwe isitolo ningenalutho. Umane wathi nje uMbali, kungcono kodwa ngoba mina ngisenalo ikhaya. Kwabuye ithintele, wamane wathwala izandla ekhanda uZama, wathi hawe ma phinda ngibambe, ngizoyibulala le ntombazane. Hawe ma ngizoyibulala le ntombazane. Hayibo guys, uZama wamane wancinzelwa isinuphi ekhanda, wayinuwaya ekhanda ugirl, ezama ukuzibamba phela ukuthi angamanathisi isibhamu, amdubule aqede ngayo uMbali, engakatholi ngisho iy'mali lezi abayilindile benoyise. Guys, akupheli-ke lapho. USanele-ke ulilindile iphoyisa uSibiya ukuthi lifike laphaya kodladla, kanti ufuna ukulishaya guys. Libe ukufika nje iphoyisa wathi, wemuphi umsebenzi wakho wena? Uphi uMbali? Awushongo ukuthi uzozivikela? Awushongo ukuthi ontanzi siqedile ngabo? Lithi liyazama ukuchaza iphoyisa, wathi ngithe. Uphi uMbali? Wabe libamba ngamawashingi, yeyi kwangenelelwe uLetho Kuhle wakhuza, nobaba uDladla wakhuza. Kubonakala ukuthi-ke uSanele ufuna ukubhodlela kulona iphoyisa ngokuthi limnikeze inqwaba yey'thembiso, iy'thembiso ezi-empty guys. Okuwesi kunako konke-ke ukuthi lihlelekile nanokuthi licele phela imantshi ikhulule iy'mali zikaNtanzi, okusho khona ukuthi uNtanzi ley'mali lezi akade ecela ukuthi yikhululwe angeke kusenzeka konke lokho ngoba i-magistrate inqabile guys. And ukunqaba kwemantshi-ke kusho into eyodwa ukuthi ngempela impilo kaMbali ilengela eweni. Guys, akupheli-ke lapho. UZama uhambile-ke nje waphuma egumbini elinoMbali ngoba uyabona ukuthi ngase emoshe, amane sele sesheshe embulala angakafiki isikhathi. Wagada uphinda-ke uMbali. Sekusanjalo ubelokhu eyoba-ke ugirl, eyoba engakwazi ukuhlala kahle esihlalweni. UPhinda wamane wathi, yazi kodwa nawe mengasuye kuloku nyakaza kakhulu kungangcono kabi. Wathi ngiphise ukuchama. Hayibo, wathi ngizikhulule ngihambe ngiyochama, okungenjalo ngizochama la, ebese-ke iyanuka le ndlu, ungigade endlini enukayo. UPhinda bakithi wamane wasondela, wathi yabona uma-ke wenza into ewubulima uzongithola kahle. Wathi ayikho into engingayenza ewubulima, angithi ngiboshiwe nje ezandleni, ngingalulwisa kanjani ngibe ngiboshiwe? Hhayi-ke uMbali waqede washo ukuthi ngeke ngize ngibeke nje mina ingane yami engcupheni. Waqala-ke manje wathuka uPhinda, wathi ngiyazi kuyibulima ukuthi ngitshele umuntu ongikhombe ngesibhamu ukuthi ngikhulelwe, kodwa-ke nakho sengikutshelile, uwena wedwa umuntu owaziyo ngale ndaba. Ayibo guys, uPhinda waphinda wakhipha amehlo abamakhulu kakhulu kunakuqala, kodwa wayibamba. Wathi kulungile, ngizokukhulula uhambe uyowenza lento ofuna ukuyenza, kodwa wenze yona kuphela, hhayi okunye. Wathi okay guys, useyazi-ke uPhinda ukuthi uMbali ukhulelwe, and mengasetshela uZama kuyobe uyonile guys, ngoba phela uZama naye ulahlekelwe ingane yakhe ngenxa yokuthi phela kwatholakala ukuthi lo la ubanele akusiyena uSanele. And I'm sure mengasethola ukuthi uMbali
ukhulelwe, uzokwenza sure ukuthi umdubula isisu guys, ukuze bobabili balahlekelwe iy'ngane zakaMagwaza. Akekho phela umuntu ongamithela oMagwaza ingane yakhe iphile yena uZama eyakhe ibe yabulawa. Yeyi guys, uMbali udlale ngomlilo ngokuthi atshele uPhinda, kodwa sithembe ukuthi uPhinda ngeke abe nomlomo omkhulu atshele uZama le ndaba, uzomane enze imfihlo yakhe noMbali le ndaba. Sithembe nje ukuthi usakhona uNembeza enhlizweni kaPhinda guys, noma mncanyana nje. Akupheli-ke lapho, uNtanzi uke wafika-ke nebhodlela le-champagne. Kuyona impela le ndlu le abangayithandisisi guys engenhle. Washo ukuthi mntanami, ngiyazi ukuthi le ndlu ehleli kuyona ayiyinhle, kodwa ngithiya ngikunikeze nansi i-champagne ukuthi wazi ukuthi noma kuthiwa sihleli endlini embi kodwa impilo yethu yakudala sisayiphila. Wabeyivula guys uZama i-champagne, kwaqhuma, hhayi kwathelwa emaglasini, kwa-enjoywa. Wase wabuza uZama ukuthi manje baba celebrate ini? Wathi hhayi imajistrate inqabile ukuthi iy'mali zethu yikhulule. Wathi pho yini sibungaza? Wathi hhayi asibungazi. Ngithi nje angikuzwise ubumnandi lobo bujwayele mntanami, ngoba phela wena hhayi ungenzela into enkulu kabi. Uyazi ukube bengesiwena Zama, ngabe ngampela angazi ngenze njani mina. Nesibindi mntanami, ngithi angikubonge ngako konke ongenzele kona mntanami. Ngiyaxolisa futhi ngokuthi ngibe budedengu. Hhayi nangampela-ke guys uZama-ke wakhombisa uxolo ubaba wakhe uNtanzi ngokuzisola kwakhe ukuthi akakwazanga ukumvikela ngokuphelele. Hhayi-ke uthe esedakiwe kuZama guys, eseyephuzela, wahamba waya kuMbali futhi waqeda washaya ifoni call, efonela bani? uSanele. Ube ukulibamba nje ucingo uSanele, wathi ya wena. Eyi, wathi Zama? Wathi ya, ngifuna ukubuza ukuthi ngabe ukwazile nokukhulula iy'mali zethu? Wathi uSanele, ayibo, uyazi phela imantshi inqabile, kodwa-ke ngiyazama lana bandla, ngicela unginikeze isikhathi. Uyazi uma kunqaba imantshi angeke size sikwazi ukuthi-ke sivumele ibhenki ukuthi liyikhiphe lezi y'mali. Wathi lalela-ke, akuyobe uqinisile ngoba uma kungenjalo ngizoyiqhumisa mina ingqondo yonkosikazi wakho. Wathi lalela-ke, ngizokunikeza ithuba elincane ukuthi ukhulume naye. Mekuwukuthi ungiqambela amanga ngizomsakaza ubuchopho manje. Wathi khuluma wena nendoda yakho, usheshise futhi, isho amazwi okugcina. Wathi uMbali, Sanele, wathi sithando sami, wathi ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke. Wathi Mbali, ngiyeza, ngizokulanda uyazwa, ngiyeza manje. Wathi Sanele, ngicela bandla unakekele umndeni wami. Wathi musukhuluma kanjalo, kanti wonke la mazwi akaloke ewasho uMbali ayamcasula uZama. Phela uyena lo wayehlezi ethi kubanele uyamthanda, uyigugu lakhe. Manje masezwa la bantu bekhuluma ngothando, unomona uNtombo. Waqhubeka uMbali wathi, Sanele, uyiko konke kumina, ngikuthanda ngenhliziyo yami yonke. Wathi Mbali, wamane wathi uZama, futhi beqhumisa isibhamu. Usecasula-ke manje ila mazwi othando lokhu eshintshaniswa laphaya ocingweni, angabhekisiwe kuyena. Wamane wathuka inhlamvu ugele, wathi futhek, waqeda wayidedela inhlamvu. Mane wahayiza guys uSanele, wathi Mbali, Mbali, Mbali. Yaphela lapho-ke guys. Asazi ukuthi inhlamvu ihlabe yena ngampela yena uMbali, noma-ke uyidedele emoyeni ugirl. Ezama nje ukuthi eqedele inkulumo yothando ephakathi kwaMbali noSanele. Guys, siyothola-ke ngeviki elilandelayo ukuthi-ke ngabe igejile inhlamvu noma ishaye ngampela kuMbali. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama unqobile niphathela amazwibela eIthonga ngomhla ka-20 February. uZama uke wathola-ke ithuba lokuthi agunyulwe-ke kuMbali yonke into engaphakathi kuyena, njengoba phela emazi njengesitha sakhe esikhulu. Usho kahle ukuthi yabona wena Mbali,